Man awazi uzimbone Hlobo. Angikaze ngimbone ke kodwa ke. Awumazi nje Hlobo. Khona ku Instagram ze. Okay, how do you khombisa Smin? Uma ngingaqhubeka ngikuvulele ku Instagram ne? Vula ku Instagram. Nakumzowa wemajwe ngizobona sesakaza yedwa. Ambulance khona man. Mira_SA nang. Oh yes Smin uvukela. Oh. Hello. Oh my God. Lalela phela thoza yami. Ubuke Smin. Mira la kule. Mira_SA yeah. Mbeke lapha. Ayivale guys. Nani bhekani emakhanizo lento engisho Mira_SA. Ngiyambona Selby. Ngiyambona Thoza. Hayi ngiyambona man. Ngiyambona Thoza. Le card yakhe. Wow. Iyamfanele. Ile card le yaba 2000. Iyamfanele ithe nca. Wena khona lana wema ngathi Smirizer. babes. Hey you. Hello. Maye mana ke Selby uzomisa kanjani phela umngane into encane lo. Hayi asike emoyeni phela that's of asike emoyeni. Umngane into encane. Futhi ngiyidlalela bandla Nkosi. Uzomisa kanjani? Futhi ngiyidlalela bandla Miyeke Selby. Ubani? Miyeke phela uSmira. Awudlulise mfethu nasi sibonke na. Mira. Hey okay. Nane swag. Wena ngilitho lokho. Ubutay phathe kahle ama Insta ma Mira man. Nazi ingane zifala pe studio weSmiras. Hayibo. Angeke Uma sikhathi sowuthanda ngenkani hamba siyogida. Yo angimind yazi squad. No guys it's fine. Ngidani komzo andeni mazi. Sengenzela noselokhuzaneni ukuthi akalo mawuhamba nomuntu wakho njengamanje noma ikhona endlini uhamba uthatha ifoni yakho umbuke wedwa ungamkhombisa umuntu wakho ngoba uzothola usumemeza uthi hayibo akuzokwenzela. Yeah. Smira nanga semthakazela andukumede besibona. Ngiyakubonga ke wena. Uzakigude. Hayi nehlule shemi yazi nehlule. Nakhona abasibhalelwe egazi bathi asibambelele